Sanibonani, ngiyanibingelela igama lami ke ngokwazi ngoNsele phansi lenkandla mahlathi amnyama. Before nje sikhuluma ngento eziningi, ngifuna ukunazisa ukuthi njengoba kuyinyanga yothando, sisazogcila nje uthando sikhuluma ngento zothando, sikhuluma ngento ethinta uthando. Mhlambe futhi siphinde sisizane lapho nalapho into esiza uthando. So basically this is my YouTube channel ebizwa ngokuthiwa ukwazi insele his opinions. Ngihamba lapho no Ghostlading, ngiphinde ngihambe futhi no Price umfoka mabuza, ngiyanibingelela ngani zakwethu, nisaphila kodwa. Hayi nathi siyaphila kade sagcinana. Phela sinokuhlala nje iviki lonke singafonelani singathintani, sesibonana nje ngoba sesofuna ukuthi bafowethu esihambeni siyosebenza. So nantu lesine selifikile, so nje kuyajabulisa ukunibona nisaphila. Namhlanje kuningi ngifisa ukusikhuluma ngakho, kodwa nje ngifuna sithinta kwenye indawana lapha ngithatha nje ukuthi mhlambe sikhulisa abantu besilisa, yabona. Sikhulisa abantu besilisa abasafisa ukuba amadoda kusasa. Sikhulisa igenge noma siyabonisana singamadoda. Lenkulumo engizoyikhuluma it has nothing to do nomuntu wesifazane. Abantu abaningi bayathanda ukuthi beyithatha ukuthi into ukuthi uyikhuluma, beyithatha befuna ukuthi beyishintshe, beyenze ngenye indlela, but lapha bafuna ukukhuluma nabantu besilisa and umuntu wesifazane ngalalela ukwenzela ukuthi angabi uhlavu lubi kumuntu wesifazane kumuntu wesilisa. Ngenxa zokuthi abantu besifazane banendlela ethile bafowethu ukuthi bekwazi ukuthi bebe nokucontrola noma behole umuntu wesilisa bemholele wini. Kube khona futhi abantu besifazane abakwazi ukuhola umuntu wesilisa bemhole endaweni right. So kubalekile ukuthi mhlawumbe nabantu besifazane belalela ukuze bezokwazi ukuthi umuntu wesilisa uphathwa kanjani noma uthithwa kanjani. But lenkulumo le ngibhekise kumuntu wesilisa, yabona. I-topic yami izothi ukubaleka kwabangani bakho kwi-relationship okuyona. Abangani bakho bangaba izizathu esikhulu so ukuthi i-relationship okuyona umuntu wakho wesifazane iyophoseke wena. Ngenxa zokuthi igenge mfethu yafufisana, igenge yafufisana mfethu. Azi igenge mfethu inokwenza ukuthi ubonile ukuthi unukhethe right, kodwa wena igenge ifuna ukuthi yona awukhethanga right ngenxa zokuthi babona ukuthi lo muntu omkhethile ukususa kubona. Yabo abantu besifazane bethu bayakwazi uku-identify abangani bakho abangakulungele nabakulungele, yabo. So bayakwazi ukubona ukuthi yabona lo muntu lo asoze sakwazi ukuthi sikwazi ukuthi siphile impilo yofika somewhere uma esahamba nalabantu akahamba nabo. Uma esahamba nekenge ngotshwala, uma esahamba nekenge ngithanda amantombazana, uma esahamba nekenge engayiboni ukuthi ufuna ukuya kuphi empilweni, nengayiboni ukuthi kuphi, nekenge nje engacabanga ukuthi mhlawumbe ngolunye usuku yokibe ubaba bemizi iba amadoda emizi. So majid, umfana uphila impilo nje okujabulisa abangani. Eqinisweni akasoza uvusa umuzwa kubo akasoze futhi wayindoda emadodeni. So uma wena usaphila lapha emhlabeni unomuntu ku relationship unengane usafuna ukuthi uphile impilo ufuna ukujabulisa igenge lophila nayo, mancane amathuba ukuthi wena khona la ngathiwa ufika khona empilweni ecileni. Yabona impilo yokujabulisa abangani ibheda ngendlela yokuthi esikhundleni sokwenza lokho kufunwa wena, egcineni ugcina wenze lokho kufunwa yibona. Uma ucabanga ukuthi into okumele uyenze izojabulisa umuntu wakho, ugcina ufuna ukujabulisa bona. Uma ucabanga ukuthi umuntu wakho unento enhle emfanele okumele uyenze, before ufanele uyenze uqala ubheke bona ukuthi bathini, awusozwa yenze into. Yabona. So uma usumkhethile nje umuntu wesifazane, mnike indawo yakhe, yabona, mnike ithuba lokuthi azibonakalise kuwena. Ukuzibonakalisa kuwena ukuthi umvumele ukuthi abe umuntu wesifazane. Umvumele ukuthi adlale indima ukuba umuntu wesifazane empilweni yakho njengomuntu wesilisa. Ungafuni ukuthi urane noma uhambise izinto ngendlela wena abangani bakho abafuna ihambe ngakhona. Uma wena ukholelwe ekutheni umuzwa wakho uyovuka ngalendlela, khetha umuntu wesifazane okwazi ukuhamba kuleyo ndlela. Kodwa nawe futhi kuvumela ukuthi le ndlela oyihambayo umuntu wesifazane akabe izizathu sokuthi icabeke. Uma umuntu wakho ethi enzani ngalendlela kule ndlela oyikhethile, muvumele. So ungaqhamuki nithi ni relationship ufune wena ukudlala iphathi yomuntu wesifazane ku relationship. Uma ufuna ukushintsha ubonde lenze ngendlela ethile ubonde wakho wasekishini, masukuphawula, thula. Uma ethi ufuna ukususa lokho akubeke lapha, thula, akuyondima yakho manje leyo. Ngoba umkhetho lomletha la ekhaya noma umkhetho lomletha empilweni yakho ngenxa zokuthi kunento ethile ofisa ukuthi ayishintshe. Yabona? So abangani bakho kumele kube mhlawumbe abantu abanjengama business partners wakho, yabona? Abantu owazi ukuthi abangani bami into engizixoxa nabo. Sengikhuluma angikhulumi mina ngoshomi. Igenge nishomana nayo ukuthi mfethu namhlanje Friday mfethu samsobheka ingane endaweni ethile, yena namhlanje Friday yengicabanga ziyakhipha endaweni ethile. Uma usuyimisela isigabeni sokuthi ufuna ukuvuswa umuzwa kini, phuma abangani bamabhodlela. Angisho ukuthi yekutshwala,
but abantu odla nabo amabhodlela kube igenge usebenza nayo akube igenge enisemqondweni okwakha imali yokuvusa imizi yakwenu. Abantu kumele udlale uzwane nabo ayigenge ekhuluma indaba ezitokufela. Igenge ethi bafowethu asidlala isitokufela. Bafowethu asidlala isitokufela sokushayelana ngemali. Bafowethu asidlala into ethile. Bafowethu ngicabanga ukuthi ngenkomo ezidayisa endaweni ethile bafowethu asihlanganisa imali sambe sokhanda iplaza. Bafowethu ngicabanga ukuthi ngizwe kuthiwa ngathi lapha kunendawana ethengisa ama truck mase ngathenga amakhanda ama truck laphana sithengisana ama truck yabona ukuthi khona ushishino ngakho empilweni yethu. Phila negenge njalo. Kuba ukuthi abangani bakho kube abangani owazi ukuthi banendlela ethile banalento abayifakayo empilweni yakho then abangani abathatha something. Abangani abayingozi kakhulu abangani abakwazi ukuthi bekuhlukanise nomuntu oyigolide empilweni yakho. Abakwazi ukuhlukanisa nomuntu osumkhethile wambona noma wammaka njengomuntu ongathi uvusa umuzwa kini. Yabo iba nabangani abastable in their relationships. Iba nabangani owazi ukuthi banabantu abaqondile. Mina ngiyabaza abafana ngiyazi igenge insizwa. Igenge kuyenze ukuthi ngabe nawo umuntu oyedwa. Akuthi umuntu ethi umuntu enganayo umuntu oyedwa kodwa azi ukuthi kunememe. Avoid abangani othi uma ukhuluma ngememe behleke. Avoid abangani othi ubaxoxela ukuthi bafana bakithi imeme nje bakosha u6 behleke. Uzufile bad. Yabo uzufile bad ukuthi unememe ngani manje yakucontrol. Kanti mabe nabo maybe kuleso sithi ba understand ukuthi mawusu nememe imeme lu bas. Yeah. Ngithola abangani abakanjalo owazi ukuthi mokhuluma ngememe ukuthi bafana bakithi imeme kwe njengamanje. Lithe abafana bakithi nje bade siplanile ukuthi sihamba Friday. Hey, bafana bakithi akusahambe ku Friday ngoba liplan ukuthi asihambe seThekwini sikhiphe ingane noma sihambe seThekwini noma sihambe seCape Town siyolungisa into ethile bafana phela imeme liyazalwa kusasa ngikwazi ukuthi ngihambe nani. Bafana bakithi usuku imeme bafana yazi indaba yama Valentine sigeni kodwa umama ayithanda Valentine bafana uyisho bekuhleke ngendlela ukuthi ethi umunye yazi nami mfana ngibhekana lenkinga leyo. Uthi makuthiwa niyahlwelwa uthi modonsa ifone ufuna ukufonela umama wakwakho ungasabi usho futhi ngizama ukudonsa imeme la ngiyabika ukuthi ngathi siyahlwela la ngathi sidecide ukulala la yabo thola abangani bethu who are in abakuma relationship or abangani abanama families man yabona abantu abafisa ukuba nemndeni kusasa noma banayo imndeni ngaleso sikhathi. So those are kind of friends that we need abangani abafana nawe. Ufuna ukuthini mama? Angifuni ukusho ngakuthele ukuthi ngilalele but I just wanna ask ukuthi so kushuthi kuyenze ukuthi uthola ukuthi uyayibona into right emele uyenze by upartner wakhe ezumuntu wesilisa. Sure. Uyabona ukuthi fanele ngabe not really ukuthi uyabika noma usucontroliwe but since uku relationship it's important ukuthi umuntu othandana naye azi ukuthi okay njengoba duphumile wathi endaweni ukuthi sewufikile endaweni ukuthi not really ukuthi ngoba uthanda indaba zakho noma indaba zakho vele sekuyezakhe. So the moment umthatha umlethe empilweni yakho that means ukuthi usuthe I'm ready ukuthi manje I share izinto. So kushuthi nina yini balenkinga ke ima ngilalela ukuthi now you wanna move to leso step but abantu abakusurroundile because inisuka kude nabo. Sure. Sebekwenza ukuthi ungasakwazi ukubalansisa impilo yakho le ya ku relationship. Yabona mfethu impilo yakho relationship wena Nkosi impilo stage sokushintsha kwempilo yakho noma isimo esizoshintsha impilo yakho. Uma uswenza izinto usukungasasenzeli wena usukusenzela naye. Sometimes akakubuza ukuthi ukuphi ngenxa zokuthi uzama ukucontrol nokuthi uyinavigator noma mhlawumbe uyatrack. Yabo? Ukubuza ukuthi ukuphi ngenxa ukuthi ukhathazekile ngobukhona bakho ukuthi usafe la khona. Umuntu osifazana ukuthanda ngeqiniso akakwazi ukuthi ahlale kuphele 6 hours engakwazi ukuthi ukuphi la ukhona usafe yini. So for wena ukuthi avoid ukuthi lokhu ubuza ama questions amaningi enza into zakho zibe lula. Phuma endlini sayindaweni ethile we mama. Ufike endaweni ethile wema mase ngifikile ngisazogroova ifone yami mhlawumbe ngehle icime ifone yami ngehle ungangifonela ngangithola cause nomsindo ngehle kube kuthini nethini okay sana sama konke but uma ngithola indlela ukuchat ngizokufonela ngithinta noma sengibuya ngizokwazisa but ngibona ngathi ngizobuya ngabo 6 noma ngabo 5 but makhona ushintsho lwenzakalayo ngizokwazisa cima ifone yakho uya enjoy groove noma ndlala ibhola mina ngithandela ibhola nenze lokho enikwenzayo kuthi makushaya u6 obethe uzobuya ngawo umazi past 6 ikhathi cabanga phela nawe ukuthi uyaphenika ngoba lo muntu uyakuthanda buyela kuyena
hey wesithanda ngazuthi kuthiwa soze sibuye ngo9 yabona acomplain angikhumbula hayi nami ngikhumbule umuntu wami kodwa nje ngizobe ngilapha endlini uphekile kodwa mama engiphekile hayi khuleka ngeke ngisadla nokudla ngoba ngifuna nje ukuthi ngidlo kwakho lapha endlini yabona ngikuphakele naye ungaphaka bhebo wami kubeke noma ungaphaki ngizodla mase ngifikile so those kind of iwona lama communication la wenza ukuthi impilo ibe lula then ukuthi uthule ade uhambe ngo9 ekseni kuze kuyoshawa 9 wantambama kozofona ukazusho ukuthi kwenzakalani ngawe mayise kufonela usubona ngazothi ufuna ukukuthola kahle ukuthi uyacontrol yabo so wena enza izinto zibe lula ngaleyo ndlela leyo so abangani abanga understand ukuthi uma ku relationship kunempilo kanjalo kunempilo yokubika kunempilo yokucommunicate kunempilo enza impilo ibe lula esiphilayo thina abantu abangama relationship abantu abangekho kuma relationship babona ngazothi sidonswa ngekhala and guys for sure abantu besifazana abaningi bazobeyibuka lokho njalo le video they will be really happy with that because abantu besifazana bezathatha ngathi bayahlanya ngathi umuntu athi nje we uhlanya lami this uhlanya akahlanye it's because abantu besifazane they are too attached to ama emotions wabo so njengobusho ukuthi it's not really ukuthi ufuna ukwazi ama whereabouts akho ngaleyo ndlela but worried ukuthi angeke uzuphume la ngo2 bese uthi uyendaweni uyokwenza u1 no2 no3 ozokuthatha mhlawumbe 2 hours and then uthola ukuthi kuze kushaye u8 ebusuku so now if ngampela umuntu uzoqhubeka uthule with that pattern ngeke uzuwazi ngisho senenkinga because uma ephuma ethi uzohamba for 2 hours kodwa ethatha 6 hours and you ignore that ngeke wazi noma ephumile ngampela for 2 hours bese waba nenkinga yikho sekuba no 6 hours so if wazi ukuthi methe u6 hours ngo6 hours if ukuthi unenkinga uya communicate esho ukuthi no sekuzobu 8 hours exactly so that now uzosheshe ureact if ever ubona ukuthi u6 hours waphenduka ku12 hours should there is something wrong kunento you ingakho kunabantu besilisa abavelelwe izingozi beze bebole emhosheni umuntu osifazana was not even aware because nokuhamba iweekend yonke ungafoni awutholakala ucingweni uqeda ukhamuke Monday uthi uyabuzwa usuyathetha ngenxa zokuthi uhambe negenge ekutshela ukuthi kahle ungezwe ngomfazi we ngezwe nje umuntu osifazana so ingakho mina most of the time mina nje ngiyakavoid ukuvakashelana yabona so mina angivakashelani ukuthi angifuni ukuvakashelwa uma nje ingekho into ekumele siyikhulume noma engiyidinga kuwena njengomuntu wesilisa or uma ingekho into engingazi ukuthi mhlambe ngizothi so vakashelana nje mhlambe so chilla unless we in business. So I want to make friends or I have friends that I'm in business with. Sithi sixoxa ngezinye izinto ezithinta impilo. Ibusiness esikuyona iqhamuka ingena. So the only person that ngimsho mina ngamvasha noma ngimvumele space sometimes ngivakashela, it's a person that I know ukuthi I'm working with. That I know ukuthi whatever conversation esoba nawo khona la zongikhulisa khona la sokukhama khona neplan lemali kukhona la into 18 impilo iqhamuka iba positive somehow then ukuthi ngizwana nomuntu ongazi ukuthi liyaphuma noma liyashona okwazi ukuthi agcekane nje nalomuntu onaye because kwenza ukuthi lokho ugcina uzuluza uzubona ngazi ukuthi kwawona ukuthi ku relationship ku wrong okanye whatever izinto ozenza empilweni yakho zi wrong because once yabona kwesinye isikhathi ikwenze kube inorm ukuthi mohlangana namajita nihlangene kuma meetings or kuma business gathering yabo because once walokhuzana washada most of the time angeke wenze ama business nabantu abangekho kuma relationship so once ngifuna ukuthi once washada so make sure ukuthi uma usushadile abantu ohlangana nabo ngoba nizohlanganisa ibusiness ethile and ibusiness ethile ozoyihlanganisana lo bantu laba awuyihlanganisi ibusiness umuntu ongashadile uma usushadile so akwenze lokho kube into iphila ungakashadi ukuthi mina ngihamba negenge la mangishada 3 years ngiyazi ukuthi after 3 years because they understand the language khona uzobe seshadile yabo egengeni yami mangikhuluma ngendaba yomshado iyangincoma ithi fethi yalandela asikhethele ukuthi ushada abantu asikhethele futhi abantu akwenzeki ngalendlela esifisa ngakhona but kwenze na ukujwayela ukuthi mina nje mfowethu once ngishadile mina hayi angeke mina ngibe kubusiness into engana family into engashadile yabo so ngaleso sikhathi la usushadile wazi ukuthi ngiyazi ukuthi indoda eshadile inento ezoyilahlekela indoda enefamily there's something ekhathazekayo ngayo yizwa lento le thola umuntu onomuzi umuntu onezingane umuntu wazi ukuhlala kuphi hayi umjida enhlangana lapha emakhonini nihlanganisa amadilo nasikhathi usushadile
hlanisa amadili umuntu ayena uhlanisa idili njana inkinga nokuthi yena ngenzakalana empilweni yakho because akanangana akanakade akanalutho ongathiwa kungenzeka empilweni yakhe mhlawumbe limlahlekela yabona nje ufika ukuthi uphila nomuntu othi mina nje ngizwe ngomfazi umfazi hawu hey uma ungafuni ukuzwa ngomfazi wena ufuna ukuzwa ngobani uku relationship awufuni ukuzwa ngomfazi price ufuna ukuzwa ngobani bani lo muntu ofuna ukuthi wena akutshele ukuthi uhamba kanje yabo so if uthi awufuna ukuzwa ngomfazi ubani lo muntu lo umbhekile ufuna ukuzwa ngaye so basically mina nje ngingakusho ukuthi amajita suke tuzo kolokhuzane kumjita osathanda amantombazane osagcwele into zokudlala suka nje kumuntu enithi noma ninenkinga nistake naye at the same time umjita akasuke kumuntu wesifazane ukuthi noma kunenkinga ke manje angaqhamuka kunama options suke tuzo kumuntu wesifazane ongekho business minded njengawo umuntu wesifazane onganiboni ni ukude nempilo wenzani manje efuna ukucima lo ningixolele suke tuzo kumuntu wesifazane ukuthi noma ngabe kuthiwa nenkinga engakanani emzinweni noma ngabe nenkinga engakanani relationship yabona so ingakho nginokutshela manje ukuthi you don't need umuntu osebenzayo yabona as much as sibadinga you don't need umuntu osebenzayo awudingi umuntu ofunde kakhulu you just need umuntu wesifazane ohlakaniphile nokholelwayo kuwena so uma uzophika nabangani ugcina lahlekelwe umuntu okholelwayo kuwena that's the truth so anifuna ukuphawula nina lapha mina ngifisa nje ube specific kancane lapha abantu bengaze bekuzwe kabi okay le kuba okwenza ibhizinisi nabantu abangashadile ukuthi you don't mean it ngale landa sebezocabanga ngayo ukuthi ngeke uhlanze because khona abantu abenza izinto ukuthi abakashadi yabo yeah bathi umqondo ukhulile bekuyisibonelo esokuthi mhlambe sometimes mina kungangifica kuleso stage leso but that doesn't mean ukuthi umuntu okwibusiness kumele ashade or umuntu umeshadile kumele bekwibusiness but kuyenzeka ukuthi empilweni uzithole wenza ama business deal nabantu abadoji ngoba into oyijwayele on your early stages so at least thola umuntu o straight kanje so umuntu akwashada nofisa ukushada nonayo leyo idea ukuthi one day I wanna have a family yabo so angijowa ngichaza lento price ukuthi akuthina sonke esidalela ukuthi vele soshada njengamanje yabo but you can always do business nomuntu oqondile but just avoid ukwenza business nomuntu ukuthi nongabe uyathola ama potential women empilweni yakhe ngimela ngabe uyawashada unayo imali uthi yena nje usecwele nje ukudlala mina nje ngizona umuntu wesifazane so that was the point not saying mina ngenza business umuntu ongashadile but mhlazane ngashada I would really want to have a business or do business nomuntu unaleyo mentality le but then again guys but sisiyavala nje sengifuna because ngihlela ngimela abantu besifazane so but then again guys you know enye into ukuthi enana akusini nanonke enilahliswa abangani akusini nanodwa enilahliswa abangani even abantu besifazane most of abantu besifazane abakhalayo because of ama relationships abo angasebenzanga it's because of friends uhambe uyobona boyfriend yakho uhamba nomngani manifika lapha umngani akho esuhambile wena somehow cause when utshela ukuthi umngane wakho umnikeza inamba yemuntu wakho mhlawumbe there's something ekathe hayi bazosizana ngayo kanti usewena osuzoshaya ngesitini uphuma ungabonanga ukuthi ukhishwa umngane wakho one latest stage usuyabona ukuthi hayibo umuntu kanti njengoba kade ngibona ukuthi umuntu ungithithelele ngomngane wakho umngane wami I mean yazi ghost lady angifuni ukuthi wadubula lonke lamaphoto ngoba ngiyafuna ukukhuluma ngalo usiqedela ama topic kahle kahle yabo usiqedela ama topic ezokhuluma ngawo sebesikuphi after 10 years ezayo but on a serious note I topic esokhuluma ngayo le and I topic esokhuluma ngayo to be continued okay isingisi bafana to be continued so I topic ethi noma I topic eveza ukuthi you know ukuthi abangani bakho umnesokele kujabulisayo because leyo njabulo abayiboni fanele wena basuke beyifisele wena abekho abantu abashana nje ngesitini njengabantu besifazane thina singcono singamajita abantu besifazane beshaya ngesitini umuntu ashaya ngesitini into ethule esitini isibhakabhaka sesitini into ethule utshana ndaba engabi nandaba the way abantu besifazane benomona ngakhona to each other bafethu it's beyond
the imagination esinayo, but sokhuluma ngayo sofaka la ngosuku. futhi to be continued So ifaka ukuthi sazokhuluma ngaleyo nto le. Hey, okay. Nisale kahle, nibe nobusuku obuhle. Baba yini. Niqome phela niqonywe nishele nithandane man ukuze nizoba kube kuhle nje. Yabo. Into enjalo. Bye bye. Ciao.